bathi iplan. Uzaqala ke zashintsha izinto ehleli ku number 2 kulona leli sonto. Drum roll. Sikuzela zelashona loshona lendoda madenizulu loshona lendoda kopelanga loshona lendoda madenizulu. Number 8, Hurricane, Master KG and DJ Latini, Tubula, Ingoma H. And number 7, Ingoma D, Mluves, featuring Slew and Kekamakheta, Mati Tembalami. Number 6, Chaos, Utini, Utu Ufunani, Ingoma J. Number 5, Ingoma A, DJ Kotin, featuring Big Naz, Mshai, Ganyan Numis, Tella, Mati Hello. Number 4, Ingoma Egu Top 4, Ekona Njengamanje, Isamba Pambili, Kulona Leli Vigi, Jumim Kokstad, Angimbonanga, Ingoma I. Yeah, okuyona ke hlezi ku number 3 kuleli sondo, Ingoma C. Dala Tuesday, featuring Zaba and Sykes, Mati Iplan. Uzaqala ke zashintsha izinto ehleli ku number 2 kulona leli sonto. Drum roll. Yeah. Mthandeni SK featuring Lwandle Nkulu, Paris Ingoma B. Ehleli number 1 phezulu, Ingoma E. Khuzani featuring Luvet. Zimi kanjalo ke kuleli sonto zona ingoma ze top 10 ukuthi zimi kanjani wena ke amandla asesandleni sakho asemnweni wakho akwi cellphone yakho ukuthi uvotele ingoma wena ofuna singene ngayo enyakeni ka 2024 33665. Injalo ngempela ngiqhubeka ukuvote bawethu sicela abantu bavote St. John's. Yep. Asikugcizelele lokho. Abantu bavote. Bavote. Yeah. Right.